Nguzandile mina igama waKhumalo. Ngihlala nomuntu engibambisene naye. Ubhuti nje uselobolile. Ungithole vele senginengane. Naye enengane. So sathandana emva kokuhuzuka ke ngoba phela umuntu wesifazane awuvani nje ususuka ubuthola umuntu ozothatha kwenza uma wekhaya hayi kona mengakhuluma iqiniso compared to labantu nje laba esengike ngadlula kubona akekho engathi ngimfanisa naye ubaba lo engihlala naye akekho ngothando anginika lona wangamkela nengane yami angifice nayo hayi inkonzweni yasekamereni ubaba akasanginelisi to a point whereby sengize ngaphuma ngaphandle ngizama nami phela ukuthi ngifuna ukujabulisa igazi. Uthe kade uhuzuka. Ngicela ukukubuza lo mbuzo. Lincane ngoba lincane noma ulicompare nawala ohuzuke khona ngoba phela sothi kade uhuzuka kanti uhuzukele naseNigeria. Kuba ngithi kade ngihuzuka mhlambe bawu 4 or 5 abantu esengithandane nabo before yena. So angisho ukuthi ngiyacompareisha but kubona labantu abawu4 ngingasho ngithi usize wabo ilento le engiyidingayo mina nje eqinisweni nje ngizolisha iqiniso. Ngosuku lokuqala nje ngihlangana naye angifuni kangamanga ngaphoxeka ngaba down nje ngaba down to a point la kwakuthi khona angigive up. Kulezi insuku ku trend umdolofia wonke umuntu uthi uphuza umdolofia angazi mhlawumbe umdolofia uyasebenza ngaze ngophuze kodwa mina ngayikhulela kuthi umdolofia umhlabelo uqinisa ithambo mhlawumbe sasingazi ukuthi nasendukweni uyaqinisa but yabo le pressure uyibona ku social media yomdolofia ingoba vele insizwa iqinisile. Mina ngaye ngathi insizwa mongathi hey weinsizwa yabona ke lapha ihashi ngoba kuthiwa ihashi yabo ngithi ikhona ke imfihlo ehashini yabo maliqeda kuthoiletha ufika ucosha indle yayi uyigayi ifaka itswayi uphuze namanzi. Ngiyatshela impela umbhedo uyajika zo ungayibona insizwa iqiniso siswami zingathi iphuza into indle ehashi iphuza indle ehashi ingoba psychological amajita alimele ngani na ngokufuna ukunelisa abantu besifazane ocansini. Okay sonke singabantu sadala uNkulunkulu siswami and wena uyiproof ukuthi ushilo ukuthi kade uhuzuka yabo uNkulunkulu ke ayikho into ayidala yalingana emhlabeni. Ngisho nami ngingedwa imini yami ayilingani indlebe zami ayilingani amehla ami ayilingani akulingani ngisho izinqa zabantu besifazane ayilingani yabo ayikho into ayidala so nokwabantu akulingani nokwabanye abantu. Okay lento kanjena engifuna nokuthi abantu besilisa belapheke ngoba ngithola mangithi ngiyemakuleni ngiyithengela ivoucher yokubheja kwa EasyBet ngithola insizwa ithenga lamaphilisi abomvu kuthiwa iCobra. Oh na usakwazi amani baba sendlini hey waswazi yonke into uthola insizwa ithenga iCobra ngiphatheke kabi ngithi insizwa ilimele ayithengi iCobra ingoba iyojabulisa omunye umuntu kunokwenzeka ukuthi lo mgodo othi wena uyogubha uzothengela iCobra uyogubha nje uphethe i-teaspoon wagujwa ngefoshela mhlambe wena uphethe ifoshela lo mgodo wakho wagujwa ngeTLB yabo ngeke vele wenze lutho angeke wena uphathe ispoon osithembayo i-teaspoon ohlezi udla ngayo erecommendiwe ukuthi kudliwa ngespoon wena uthi uyogoqoza ngaso ungagoqoze enkomshini ufike ugoqoze kujeke sontanta ukhala uyiginqa. Imbuzo wami usukuthi kungani ojeke kube yiba abacomplain aqala ukuthi hawu ngifikele nespoon safike nje santanta nje angangezwa lutho kwangagoqozeka kodwa uthini ngoba ispoon si right si wrong spoon asikho wrong spoon menga akuve ukuthi incane imfishane inkinga yami ngimbekezelele lo muntu incane njalo but ekwazi ukuthi ime iqine angijabulise. Inkinga akusenze kona alisavuki kona kuthambile nje yazi
Yabo lento. Nginibingelela ngiphinde nginamukele emakhaya TV bafowethu nodadewethu nomkhulu noanti nomama nomalume kuyintokozo ukuthi siphinde sibonane namhlanje ngesiqephu esisha sethu la sithi khona azile kuzoxova imindeni azile kuzophazamisa abantu kepha sizoyilungisa ngani na ngokuthi inkinga nenkinga ikhona wonke umuntu unenkinga yakhe umuzi nomuzi unenkinga kodwa inkinga zibe zinhle futhi zibe ngcono uma kuba siyayikhuluma uma kuba inkinga siyakwazi ukuthi siyixazulule okuhlula amadoda kuyabikwa namanje lokho futhi ngeke kushintshe ngisho ngathi itechnology ingakanani ngisho ngathi usocial media ungakanani kodwa indaba engakhulunyiwe iyisilonda esingeke siphole esibhibha kabi ke sibhibhela ngaphakathi njenge-cancer iyabulala i-cancer bafethu sisiwami ngikubingelela ngiphinde ngikwamukele emakhaya TV Kanjani butwami? thina siyancenga nje ukugula lokho usihamba nakho Mhlampe kungcono kuwena ukugula hey mina okwenhliziyo angingazi ngalapheka kanjani. Tshela mina ngitshela abantu. Bote nginenkinga la, nginenkinga. Njengoba ngize kunina nje ngizocela usizo kahle kahle. Ke ningicebise nani mhlampe kule nkinga engibhekene nayo. Okay. Nguzandile mina igama ngakho Malo. Ngihlala nomuntu engibambisene naye. Ubhuti nje uselobolile. Ungithole vele senginengane naye enengane so sathandana emva kokuhuzuka ke ngoba phela umuntu wesifazane awuvani nje ususuka ubuthola umuntu ozothatha kwenza umawe ekhaya hayi kona ngeke ngize ngiqamba amanga ngike ngathi ukuhuzuka yalimala inhliziyo ngase ngihlangana naye ke ubaba lo hayi sazwana walobola wangithatha nje kahle nengane yami abanganankinga and bhuti uthando anginika lona impatho uyanginakekela inhlonipho konke nje angazi yabo nje mengakhuluma iqiniso compared to labantu nje laba esengike ngadlula kubona akekhe ngingathi ngimfanisa naye ubaba lo engihlala naye akekho ngothando anginika lona wangamukela nengane yami angifice nayo okay siphila kamnandi endlini ku right yonke into inkinga iqala lana ke manje ngisaba ngishukisho hayi inkonzweni yasekamereni ubaba akasanginelisi to a point whereby sengize ngaphuma ngaphandle ngizama nami phela ukuthi ngifuna ukujabulisa igazi ngoba hayi endlini akusemnandi basi yena angimazi noma uyayibona yini lenkinga anayo ngoba nje ayi vele kona sithandana naye yesi induku bincane kodwa bikwazi ukwenza umsebenzi manje sekuvane ukuthambe angisazi ngempela angazi mina ngingacela nje mhlambe ningisize ngendlela engangisiza ngayo nani ngoba kona angifuni ukumyeka uselobolile lo muntu ekhaya and useyinhlelweni zokuthi sishade inkinga nayi inkinga angisajabulile neze angifuni uqamba amanga ngiyakuzwa sisiwami ngithanda ukuxolisa nokuzolana nawe mhlambe kule nkinga obhekane nayo iyodwa into engijabulisayo lokho okushoyo ukusho niyathandana anihlukene abantu abaningi kakhulukazi abesifazane siye sibone la emavidweni la mhlambe akushintshana khona ngamafoni bese kubonakala ukuthi omunye useyajola uze makubuza wesifazane ukuthi sisi umfebelelana ubhuti umuzwe sethi hayi wena awunginelise embedeni into yakhe incane into yakhe ayivuki ukusho lokho ngoba sebexabene mina ngaze ngathi kusho ukuthi inhlamba yamantombazane leyo ukuthi masexabene nomfana azothi akamnelisi
ngoba amanye umuzwa ethi hayi likhulu alivuki, likhulu lithambile, akanginelisi, akakwazi ukulisebenzisa. Ngaze ngayitshela ukuthi mina ngeke ngiphinde ngihleke mangathi umfana intombazane isho kanje ngaye ngoba kubukeka ngathi awanayo into angavika ngayo amantombazane mayifebile. So siswami uthe kade uhuzuka. Ngicela ukukubuza lo muzo. Lincane ngoba lincane noma ulikhompera nawala ohuzuke khona ngoba phela sothi kade uhuzuka kanti uhuzukele naseNigeria. Ake simancane kudlule nabo abelungu. Sothi kade uhuzuka kanti usubuya naseNigeria. Why uthi lincane? Okay, njengoba ngithi kade ngihuzuka mhlambe bawu 4 or 5 abantu esengithandane nabo before yena. So angisho ukuthi ngiyacomparisha but kubona labantu abawu4 ngingasho ngithi usize wabo ilento le engiyidingayo mina njengomuntu wesifazane engibonayo ukuthi iyanginelisa. So ngithe ngabe ngitholana naye ngiyezwa kona ukuthi ayakulingani naloko kwalaba abanye kodwa kona benginelisa ngoba ngiyamthanda, ngifuna uqamba amanga, ngiyamthanda. Naye wangikhombisa uthando, wanginikeza uthando okungenza ukuthi ngim-accept i-situation yakhe ngoba mhlawumbe ukube silalile naye okay wangakho akwathi after wangakhombisa ukuze ekhaya mhlawumbe ukuthi uyalobola mhlawumbe ngabe sengimshiyile. Umbuzo uzothi maniqala nithandana kwesinye isikhathi uthando lisuke lungekho, nisuke ningenasho ukuthi nenzani, na umuntu usamfunda maniqala nilala usuke ungazi ulindeleni. Ingakho abanye abantu bethi kuba nzima nokukhumula manisaqala yabo. Owazi noma uzothi akhumula abone isici emzimbeni wakho, naye uyasaba ukuthi uzothi yakhumula ubone isici emzimbeni wakhe. Maniqeda ukulala kokuqala cause phela kwakucacela ukuthi amandla ensizwa walingani. Omunye uzothi awuqhelanga ngani lapho ngoba phela ngicatha akavukanga ekulaleni nawe wase yakulobola. Njengoba ngisho ukuthi eqinisweni nje ngizolisho iqiniso. Ngosuku lokuqala nje ngihlangana naye angifuni kangamanga ngaphoxeka, ngaba down nje. Ngaba down to a point la kwakuthi khona angigive up. Kwawukuthi like uyakwazi ukubona umuntu ama actions akhe because abanye bayaya bathi uthando liqala oliphela emvani kokuheva. So uyakwazi ukubona lapho umuntu ukuthi uyangithanda noma akangithandi. So yila mina ngabona khona ukuthi no uGuy unalo uthando ngoba even though abona ukuthi angibanga right mhlambe naye waba nako lokho ukuyinyeza kodwa wamngela yabo. Okay, ngicela ukubuza lo mbuzo, ngobuza kuwe nombukele ekhaya wesifazane ngoba no understand angiphumi kulento eyizelela ngizohlala kuyo nje kakhulu, kodwa ngifuna si address ama issues amaningi. Ngiba sensitive masikhuluma ngale ndaba ngoba ngiyalazi usizi lensizwa kulezi insuku ku trend umdolofiya. Wonke umuntu uthi uphuza umdolofiya, angazi mhlawumbe umdolofiya uyasebenza ngaze ngophuze, kodwa mina ngayikhulela ukuthi umdolofiya umhlabelo uqinisa ithambo. Mhlawumbe sasingazi ukuthi nasendukwini uyaqinisa, but yabo le pressure uyibona ku social media yomdolofiya ingoba vele insizwa iqinisile. Mina ngaye ngathi insizwa mongathi hey wensizwa yabona ke lapha ihashi ngoba kuthiwa ihashi yabo ngithe ikhona ke imfihlo ehashini yabo maliqeda kuthoiletha ufika ucosha indle yayi uyigayi ifaka itswayi uphuze namanzi. Ngiyakutshela impela umbhedo uyajika zo ungayibona insizwa iqiniso siswami zingathi iphuza into indle ehashi iphuza indle ehashi ingoba psychological amajita alimele ngani na ngokufuna ukunelisa abantu besifazane ocansini. Okay, sonke singabantu sadalwa uNkulunkulu siswami and wena uyiproof ukuthi ushilo ukuthi
kade uhuzuka. Yabo. uNkulunkulu ke ayikho into ayidala yalingana emhlabeni. Ngisho nami ngingedwa imini yami ayilingani, indlebe zami ayilingani, amehla ami ayilingani, akulingani ngisho izinqa zami besifazana ayilingani yabo. Ayikho into ayidala so nokwabantu akulingani nokwabanye abantu. Okay. Lento kanjena engifuna ukuthi abantu besilisa belapheke ngoba ngithola mangithi ngiyemakuleni ngiyithengela ivoucher yokubheja kwa EasyBet. Ngithola insizwa ithenga lamaphilisi abomvu akuthiwa iCobra. Oh, nayo sakwazi amani baba sendlini. Hey, waswazi yonke into. Uthola insizwa ithenga iCobra ngiphatheke kabi ngithi insizwa ilimele. Ayithengi iCobra ingoba iyojabulisa omunye umuntu. Kunokwenzeka ukuthi lo mgodi othi wena uyogubha uzothengela iCobra. Uyogubha nje uphethe i-teaspoon. Wagujwa ngefoshela. Mhlambe wena uphethe ifoshela, lo mgodi wakho wagujwa ngeTLB. Yabo? Ngeke vele wenze lutho. Angeke. Wena uphatha ispoon osithembayo, i-teaspoon ohlezi udla ngayo erecommendiwe ukuthi kudliwa ngespoon. Wena uthi uyogoqoza ngaso, ungagoqozi enkomshini. Ufike ugoqoze kujeke. Sontanta. Ukhala uyiginqa. Imibuzo wami usukuthi kungani ojeke kube yiba abacomplain aqala ukuthi hawu ngifikele nespoon safike nje santanta nje angangezwa lutho kwangagoqozeka kodwa uthini ngoba ispoon si right si wrong spoon asikho wrong spoon mengathatha le spoon lesi ayogoqoza ngaso eglasini ngesifike sibe sikhulu kuneglass obvious phela kuzoba usizolingana ngoba phela iglass imfishane ujeke mude. So ngiyafisa ukuthi sonke psychologically ngesilapheke khona umfowethu engangisebenza naye eGoli madoda insizwa yangapha Friday Mvunyane yayithi mayibona ukuthi enye insizwa isikhechile ngathi yafika yasitshela insizwa yathi hayi lapha bafethu ngiyishayela nje ikati lami leli ngiyadlula lokho kwesiketshela tshana ngikuthola etshwaleni nasithi hayi mfethu ujabulisa igazi sizinsizwa hostela ubona insizwa ayisalale hostela ya lapha ithi yoshaya hawo insizwa uyashiya manje hostela esihlezi full time lapha wayevele into eyodwa lo mfethu ethi ufika wathola elingana ipipi lakhe ithe mayifika yathi khaxa wathi angisaphumula ngiyafisa njalo ukuthi umama ngeke ayibuke le video le ngiyathandaza ngayo yonke indlela into esengiyikhulumile uzongixolela wemama lakho no khona into esengiyikhulumile ngiyaqala ukuyikhuluma phambi kwakho siswa ukuthi lento ngihlezi ngiyitshela abafethu banokungifonela ke ngolwazi ukuthi nginabo abantu abaziyo abasizanana ngenkinga yomthondo bese bayangifonela ethi sithe umuzi umfethu ekubekela inkinga lakhe kodwa mawuthi yabo ukuthi mfethu lo muntu othandana naye ukanjani ethi mfethu mhlawumbe ngamthola esenengane akukho wrong nengane kodwa bese ngisho ukuthi vele wamthola eseyazi lento eseyenze kaningi okungenzeka ukuthi lo muntu atholana naye uwomunye umuntu lo mgodi awugubha angeke wena ugqibe nasempini makuliwa khona ufanele kahluleke kwadalwa kodwa nawe mawukushaya lo khona uzobashaya nawe ingakho ke kuthiwa makuba akufithi la uyijongo uyozuthole la ukuthi khaxa khona kodwa ke asibuyele enkingeni yakho siswami mina bhuti ngiyakuzwa ngiyayizwa impela lento eshoyo endiyavumelana nayo mina la isikhalo sami akuve ukuthi incane imfishane inkinga yami ngimbekezelele lo muntu incane njalo but ekwazi ukuthi ime iqine angijabulise inkinga akusenze kona alisavuki kona kuthambile nje yazi yabo le Divine ngiphasele inhliziyo ebhlungu because even efike endlini kuba khona isikhathi la afike khona sijabulelane sikhisane to a point ukuthi amagazi manje siyashisa yona lento engenze ngaze ngaphuma ngathi ngeke nami phela igazi liyakudinga ukujabula ngoba phela ngiyayazi lento sikhisane kube right but mengabe sekufanele kwenziwe kungenzekile uzwe yabo inkinga yami ileyo ngoba ngizwile ungihleka mengabe ngikhuluma ngisho indaba yeCobra kulolunye usuku la sake sathi nje kuyi-weekend sipholele endlini sayithengela iphuzo ezibandayo sayishayela
mina njengoba ngize kunena ngizofuna usizo angaze ngize ngimconfronte ngikhulume naye but kwaba yilelo suku lolo sesithe ukuthi sesidla iphuzo naye eyidakayo athi mengabe singena ekamereni sesiyolala hayi siqabulane hayi kwawukuthi ke ngani sibindi sokumtshena ngalelo langa ukuthi ngeke baba ngeke ngiyalimala mina awukuzame mhlambe ukusola leliphilisi lelo ngiyabona abantu besilisa abaningi bayalonkunje noma ngingazi ukuthi liyasebenza noma lisebenzini hayi kwawukuthi ngoba vele siyidlela izinto zethu hayi wangilalela futhi nangampela walithenga wabuya nalo ngitshena isimanga ukuthi kwayilona lenzanga lutho alenzanga mehluko lamphathisa ngekhanda nje kuphela hey abo bhuti ibhlungu lento eyenzakalayo ngoba lo muntu lo angiyimisele ngempela ngokumshiya ngiyamthanda kakhulu futhi so ingako ngicela nje usizo engingalithola ngiyasaba nami ukumtshena mhlambe kuyiwe ko men's clinic akayo check inkinga yakhe angazi njengoba ngizenena nginethemba lokuthi angazi mhlambe ngizozama ukungisiza ningicebise i-men's clinic sengiyisaba khona omunye usisi wathandana nobhuti lingavuka isidalo naye mhlambe bathandana 3 years bahamba baye e-men's clinic e-men's clinic babasiza babatshatha balinda 6 months uthi ngempela after 5 months lavuka ngalo yamjova se-men's clinic uthi lanele lavuka walisebenzisa kuye wajabula usisi kwaphela inyanga ubhuti wamshiya usisi wakhala uthi awulose ngimlinde usisi akafananga nawe akashonga ukuthi ijope wayeloyal ubhuti wanele lavuka lathi qinqo nobhuti wathi sengiyojabulisa abanye kodwa ke usizo lakho le-men's clinic sizoliconsider sisi ngifisa ukwazi ukuthi wakhuluma nawe udakiwe wakulalela wathenga iCobra mani sober mombheka mongakumtshele uthi ake sikhulume le ndaba umuntu okhulumekayo naye ngoba phela amadoda amaningi moko wakhuluma le ndaba sekamereni engakubulala nokukubulala hayi angikaze ngize ngikhulume naye sisoba angikaze ngoba njengoba ngisho ukuthi naye uyayibona inkinga ekhona and lento kwayinaye imenza inhliziyo encane isimenza inhliziyo noma engayena umuntu onolaka kodwa nje ngiyacabanga ukuthi naye njengoba ewumuntu wesilisa uyadinga ukuneliseka njengabanye njengasekuqaleni unegazi naye unemizwa hayi siswami ke akezame ngenye indlela abantu abaningi bazolindela ukuthi ngizothi ukhona ubaba esengisize ngaye abantu abaningi kodwa ke into zalo yababa iyachatha iyaphuzwa ngifuna simshaya isinyelele manje ngathi nami ngilabantu abadlisa amadoda ukhona umfowethu wangapha eMtubatuba wakwamkhwanazi engimaziyo uyazenza lezi zinto and uzenza kamnandi uzenza ziba amaphilisi uzenza zibe yitiye bese phinde enze yesithathu oyigcoba la ngaphambili kodwa le yimfihlo ukuthi umama ashesha neliseke moke wamthinta nje umama izwe ivutha amalangabi kodwa le asizibe because uzomangala ukuthi umgcobani ubaba ngizomcela ukuthi angizame ngamaphilisi akhe ngawathenga nami ngemali yami noma ebiza awu 500 netiye lakhe lu 500 itiye lakhe uliphuza njalo livusa ngisho kuthiwa esina 10 years ingavusi ikahlahla imbiza ukwazi ukuyenza ibe satiye uyakukhandela uyiphuze namaphilisi so ubaba angeke abhale ukuthi awana akusiyiCobra ayimbiza kahlahle uyakwazi ukuthatha amakhambi awashintsha wenza amaphilisi uzomnika nje lawo maphilisi ukuthi baba phuza la na umtshele noma umtshela ukuthi awana asizani wathenge kumama usibanibani wamathambo uyabona usho mhlawumbe into anokukhala ngayo meke wakhala ekhala ngedolo kanti wena uyazi ukuthi awani nawe letiye uliphuze bese kuba ngathi naye i-treatment yini kanti wena uyazi ukuthi lamaphilisi aphuzwa kuye yedwa umgcisha sibona ukuthi uyophela no 2 weeks
engasebenzi. Uma kubuya phela kusekufanele atshelwe azame imbiza, azame isilungu, azame imen's clinic. Ngoba ngeke ngithi mina madoda kithi as much as siwuthemba umuthi wesintu, kodwa no doctor basitshela ukuthi kufephi. Yabo, ngoba uzowuthemba umuthi kanti khona umthambo ole kude oblock igazi owaziwa odokotela, ngoba mina ngokwami lento isebenza ngemthambo. So wena uzothi kanti khona umthambo limele odinga operation odokotela beqhaqhela umthambo, indoda iphila ithi qinqo. So nakho lokho som-advise, kodwa ake simqale ke simshaye nge-secret. Hayi bhuti, yabo njengoba ngize la kunini angifuni uqamba amanga. Mengingathiwa ngiyasizakala ngempela kulento oyishoyo, hayi nginganisengela ngisho inkomo. uNkulunkulu mabheka. Mbukelo eMakhaya TV incathi uyibonele sithenjiswa inkomo. Sisiwami inkomo ethu soyicela, sengithemba lo mfo engizokunika yena. Cha sisi, ngenxa yesikhathi ngiyacela ungasamfebeni. Ngenxa yesikhathi asivale le video. Mbukeli lapha emakhaya siyacela ukuthi niqhubeke nisebenzise izibet, nisebenzise le clip la ngaphansi, nisebenzise promo code ethi stay 50. Izibet is the best. Bye bye.